abaningi bayamshiya abaningi bayamshiya ohlubuka nami na ohlubuka nami na angisoze ngahlukana iculo laseluthela leli ningalifaka umdlandla liyayivuthela ngi-introduce le ngoma zokhumbula babumakhulu 2013-2012 lapho uNkulunkulu ayibeka khona ngangiyizwe le ngoma ihlatshelwa uMamfisa kuphi Madlala owayewumluthela iwu-214 uvesi lokuqala yilo lithi ungumhlobo wamaJesu alithi uphi onjengaye lithi uphi ongangaye na ngoba uNkulunkulu linganiswa kabili ulinganiswa ngobunjani alinganiswe ngobungakanani bese ke kuthiwa ke abaningi bayamshiya bese ithi imbongi ngohlubuka nami na bese imbongi iyaphendula yenza isinqumo ithi angisoze ngahlukana nomthanda kangaka bese ithi ke njalo ngothandana naye khona la nakhona le ngiyacela abahlabelayo bagadi ihim ningezi mawala nize kancane ihim le ethi nawe moya oyingcwele nizanigijimile ivesi lokuqala ithi ubantu bakho Nkosi ngezikhathi zonke lithi ubagcina ubasiza ey'ndaweni zonke kunevesi lapha elithi mabewela imifula usenabo wena lithi mabeshiswa ngomlilo usenabo wena bese-ke lithi-ke bese ligcina-ke lapha ekugcineni lithi bayabonga wena Baba nendodana futhi lithi nawe moya oyingcwele uNkulunkulu munye lo Nkulunkulu munye akushiwo omunye kuthiwa babonga wena Baba babonga indodana babonga umoya oyingcwele nina Baba nendodana nomoya oyingcwele ni uNkulunkulu munye kodwa ngeke uzwe-ke ujahe ukurawunda la kule ndawana yokugcina sifuna kancane sizoyibamba lezi zinto ithi kumakhelwane ihim alifani nechorus into ebalulekile kuhim ukuphindaphinda amagama aze enze isense olaleleyo angithi yayizwa nje mayithi ngiyavuma umangaliso okaKristu umfeli wami owashiya ubukhosi wehla wafa ngenxa yakhe bese kuthiwa-ke ngineculo ngalo uthando lukaKristu umhlengi wami bese kuthiwa-ke ngimbabazo wangifela bese kuthiwa lalelani iculo la indaba enkulu lapho ulalelani noma ungasho ka-100 uthi lalelani inhliziyo izivume noma ungasho ka-1,000,000 uthi lalelani ume kulowo ndawo ngoba i-emphasis yaleya ngoma yilethi ngineculo bese ithi-ke lalelani iculo lami lokuthi khona washiya ubukhosi wafa ngenxa yami lalelani iculo lami ukuthi ngivuma umangaliso okaKristu umfeli wami. So that's how you go around in hymns. Angivali isikole ke singene evesini
Baba ndodana ngiyabonga kakhulu. Lapho esifunda khona bathandekayo ngizozama ngamandla ami onke ukuthi nganikhiphe ebusuku ngosuku lokuqala. Ngayicelela ukuba ngasekuqaleni. Ngachaza ebantwaneni ukuthi ngicela abantwana ningifake ngasekuqaleni, ningangibekeli mina ukuthi novala ngami. Angisiyo umvali inkonzo. Ngifakeni ngasekuqaleni, ngenza isifundo esincane, bayeza abashumayeli bagcwelisa iphepha babonile nawo. Koshuma uthuli la mase kufika abashumayeli ngempela. Vumani ngidlule. Ngihlalise nje bese beyeza abashumayeli bangishumayela. Kade shumayela thina sesiyahlalisa, asisashumayeleli ukuthi ukhona into esisafuna ukuyifakaza emhlabeni, sashumayela thina. Ashumayela sayithaqqa, sashumayela sabopha amabhantshi okhalweni, sashumayela thina abazi basisula ngamathawula abantu, sashumayela thina. Njengamanje sesihlalisa abantu manje, sashumayela sayenza that somebody stand up and shout yeah. Asithetheleni insizwa manje eshumayela. Futhi kumnandi mawubona abantu beshumayela ngesikhathi sabo. Shumayela umuntu kodwa shumayela iBhayibheli libhalwe uyena. Shumayela umuntu aqhaqhizisa alilande ngesiGreki, alilande ngesiHeberu. Kube ngathi ungameme shumayela insizwa, sashumayela nathi. Alibonge igama lenkosi. Thina sesiyaqinisa, siyakhuthaza, siyakha. Bazalwane bami enkosini ngicela ningibambe afishane nje angizibamba ngempela. Sifunda incwadi ebhalwe umpostoli Paul. Ngicela sishone sonke sithi incwadi. Ibhalwe umpostoli Paul. Eyibhalela ibandla elalikuphi eRoma. Ubambeke lokho. Khona into efuna ukuthi niyinake la emavangelini njengoba kuthiwa nje iTestamente Elisha. iTestamente Elisha umpostoli uMzuma malivula livula ngamavangeli. Ivangeli lokuqala ivangeli asiyempela ngoba kade nikholo. Ivangeli lokuqala elikaMateyu, ivangeli lesibili elikaMark, ayibozani ihlozana. Ivangeli lesithathu elikaLuka, ivangeli lokugcina elikaJohana. Emva kwevangeli likaJohana sekuqala ke lokho ekuthiwa kwabase labo kwabase incwadi lezi umpostoli Paula ayeyibhala. Ezinye wayibhala esejele ebhalela amabandla. Ingakho mawuyifunda funa ufunde njengencwadi ngoba ufika athi kulo ibandla likaNkulunkulu eliseKorinte bese elokhethi ngiyezwa kuthiwa lapho phakathi kwenu. Athi ngiyawuza umsindo phakathi kwenu. Abesethi ngithumele usibanibani phakathi kwenu. Ngizwa kuthiwa phakathi kwenu ngoba wayebhalelwa bese responda. Zibizwa ukuthi ke ama-epistle. But nathi ke ngicela ukuthi uyinotice. Uma sekuqala ama-epistle kuyashintsha. Bese obhalayo ethi ebandleni likaKristu Jesu angasathi Jesu Kristu. So ke imqoka leyo nto kuyibamba ngoba uJesu omunye, uKristu omunye. So ke womgadi uJesu mayengaphambili, umgadi uKristu mayisengaphambili. In actual fact uKristu uyi-destination ekufanele bonke abamukela uJesu bangafi bengafikanga kuyo. Ngizophinda futhi ngithi uKristu uyilapho, cela sithi yilapho. Yilapho bonke abamukela uJesu akumele baphelele kuJesu bengafikanga kubani uKristu. Kodwa uKristu lo yindawo ngandla kwethu, yindawo ngempela, yindawo ekumele ulende kuyo. Ngoba uzwa ku2 Corinthians chapter 5 lapha ko verse number 17 kuthiwa umuntu, if a man akuthiwa enoKristu kuthiwa bengicelile kodwa ukuthi khulumani ihloko zami izongibambezela into yokuncenga ngithe ngizosonta lapha ngizokholwa kholwani phela abazali bamshumayezekana lithi umuntu eKristu. Okusho ukuthi usuyabona ukuthi ke lo Kristu manje uintroducewa njengendawo ngoba makuthiwa umuntu eKristu kusho ukuthi kuyenzeka umuntu angabi kuKristu. Kodwa ese African gospel kuyenzeka umuntu angabi kuKristu ekhonza a life of Christ, a revelation, a new breed. Kodwa ese new breed engekho kuKristu. Bafethu ngicela nje ukusondeza kancane into ethi musukugabisa kakhulu iteksi ohamba ngayo, i-destination uKristu.
La fanele siphelele khona kuKristu ngoba ama-tuckshop lawa esilinde kuwo sisemlindelweni musukuthwala igama le-tuckshop ekhanda asizuphelele faith mission kumele siyofika kuKristu. Ningilayela bathandeka? Yingakho akumele ungambingeleli umuntu owaphuma esiteshini enani naye kuso uma esesekuKristu ngoba umuntu akakhalelwa mayephuma ebandleni lakithi ukhalelwa mayekuthiwa na e-news cafe funa sikhaleke ngoba mayiselapha uyakhela kuKristu kanti mayangene kabamazibuko as long as ezofika kuKristu thatha kuwelase neyishumi thatha konke nemali thatha kuwelase as long as ngoba akekho umuntu owasayini affidavit ukuthi uyofela esontweni lakho esontweni kunjengasebheke kuyangenwa kuyaphunywa futhi abantu ngeke bangaphuma esontweni lakho abantu kade kwasabephuma abantu bake bakhokhe ejimini kwajima imali bengafikanga abantu bake baphuma emshadweni abantu bake baphuma evasithi berejistile tshela umakane kuyaphunywa emhlabeni nje wenziwa njani emhlabeni kuyaphunywa nje noma ungaqala ibandla elihle kangakanani ekuphuzwa itiye kulo ekudliwa ilunch kulo bazophuma abantu kuyaphunywa nje nawe waphuma kuyakhalwa la waphuma khona kusazokhalwa nawe uphunyelwa ngabantu kusemhlabeni la kwenziwa njani emhlabeni kuyaphunywa yenzela ukuthi uyilungise inhliziyo yakho uma abantu bekushiya abantu bashiya uJesu ubani wena abantu bashiya uMpostoli Paul ubani wena abantu bashiya uJesu abanika izinkwa ubani wena yaphunywa emhlabeni umuntu noma ungamlobolela umfundisi evasithi makufika isikhathi sokuphuma usukunenhlanhla futhi mayevalelisile ngoba uma abantu sebephuma emhlabeni abavalelisi yes ubona ngezitayela ukuthi alright ayisho ukuthi uyabona njengemjolo yanamhlanje imjolo le ephela kungazange ihlukwane la ukuthi umuntu ngabona uthulile nami ngase ngayathula bathula abantu baze kwaphela 15 years bethulile ngoba emhlabeni kwenziwa njani emhlabeni futhi ungacabanga ukuthi ikhona indlela enhle yokuphuma ngoba akekho uNkulunkulu ekuhlukaneni khona uSathane. That is why I'm training you namhlanje ebusuku ungabobalalela abantu abahlukene ngoba abantu abahlukene abaxoxa izinto ezinhle omunye ngomunye ngoba bayahlukana ngamahlukano yonke into enhle eyake yaba yinhle iyaphela ukhumbule izimbi zodwa you must be ready. Friendship, relationship, partnership, networking, covenant, yaphunywa emhlabeni. Yes. Abantu babephuma nje ukuthi hayi ubishop wayishilo vele ukuthi hayi abantu vele bayaphuma. Futhi ke ungabakhalela abantu mabephuma ngoba abanye abantu abayiphumeli bona. Bayiphumela ngoba isizin yabo esitorini sakho siphelile. Uma behlala they become a curse more than a blessing ngoba akekho umuntu who must overstay his welcome. So nje mfundisi wakwazi bazophethe ukuthi bayofika abaphethe isingo bayeza nabaphethe amanzi kodwa bafiki kanye kanye. Yes, ekuhlakanipheni kwakho ke ungamenza abemkhulu kakhulu omunye komunye ngoba ukudinga kokubili. Sungabothi mawusuphethe amanzi bese ubakhohlwa bake bakunikeza isinkwa ngoba khona ilanga la amanzi ayengeke akusize ngokudinga isinkwa khona khona ilanga la isinkwa singeke sikusize odinga amanzi khona. Now fanele siyofika kuKristu ngicela emakhaya asambe siye Kristu.
ulalele ngisho nawe wena la othi Bishop I'm believing God for marriage, it's a good thing. Kungcono kabi ukufisa umshado nokuganga ezonweni. Yes. Ngoba lithi bayibhela abafisa umshado bafisa into enhle. So ke ukufisa umshado into enhle futhi uyakhulekela umshado uzile ngisho ukudla ukhulekela ucele enkosini uyitshela inkosi ukuthi angisakhona tshela uJehova maqiniso. Tshela uJehova maqiniso. Ungamtshela mama uJehova. Tshela uJehova maqiniso. Jehova nje umbona nje ngithi kuwe nangabe lo nyaka wenza lutho Jehova uzowabona amahlazo ngoba Jehova njengamanje angisakhona. uJehova uyayizwa futhi uyayiphendula imthandazo. Inkinga yenu nikhulekela imoto, nikhulekela imizi, anikhulekela imishado. Kanti umshado nje uyakhulekela, ukhuleka uzuyibeka isandla ebusweni uthi demon lesikhwakhwala la, demon lokungaboneki, demon lokungakhetheki, suka phezu kwami, ngikhuluma umoya wokuthandeka phezu kwami ngegama likaJesu ngoba awuyazi into eyakhulunywa phezu kwakho. Awuyazi into eyakhulunywa phezu kwakho. Yes, khona into eyakhulunywa phezu kwakho yenza ukuthi noma umuhle kangakanani ungathandeki. Akumele uyoyisuse emthandazweni. You don't know what was spoken on you. You don't know what was spoken on you. So ezinye izinto funa ukukhuleka uzukhuleka imkhuleko ethi uma ngabe Nkosi ngashadiswa ezweni lobumnyama ngingazi namhlanje ngiyayidabula leyo ncwadi ngiyawashisa lawo maphepha uma kunamaringe engafaka wona ebusuku engingawazi namhlanje ngiyawaqhaqa kunezinto ekumele ngoba ezinye izinto wena wazi uhakwe yini kanti uhakwe umuntu owalinyazwa ubabakho ammithisile waphika ingane wathi lo muntu mafra ngithi wena nabantwana bakho wena uyivictim yezono zababakho. And you've got a right to stand up and do something new about your life. Ngiyacela mntana mhamba namhlanje uyotshela uNkulunkulu uthi baba indlela yami nalomuntu mazihlangane indlela zethu asihlangane Jehova noma kuserenke noma kusesikoleni noma kusemall asihlangane Jehova ngoba into yenza indlela zingahlangani ukuthi khona bathi indlela yakho nalomuntu ayihlukani. Lezo zinto ziyathanda mina nje lapha esontweni lakithi ngiyayivula nje mase kungisukile ngiyayivula athi yawubonga abafuna ukushada yawubonke beze ngibashaya imphomo ngoba into yokushada isebusweni funa ukhetheke sofuna ngikushaya isikole ubonakala bakubona abantu ngoba izinto ziyavalwa ngokukholwa izinto ziyavulwa. Ngilalele na so ngidlula kalula kulento ngoba senza ngathi asifuni kanti siyafuna. Bazalwane bami, listen to me, it's the plan of God that you get established at every step of your life. Yile yenu nje generation yabantu abasindisiwe abangashadeki abangashadani abangashadi yile yenu. Siqala ubona kanti abantu abasindisiwe abangashadi bahle banemoto bagqoke kahle banemali banama apartment kodwa bashadeki. Yile yenu engakekho ozonisiza kumele kusukume nina niyibophe lento ngoba siqala ngani ukubona intombi ena 37 and a half 42 and 45 siqala ngani thina sazi ukuthi umuntu nakana 22 nakana 23 uyalotsholwa uyashada uyemzini wakhe umuntu athi umuntu eba nenkani abe nenkani sekakakhe athi umuntu ehlupha ahluphe emzini wakhe. Kala njenga thina sazi ukuthi umgcibelo nomgcibelo enifanele sikhuluma iqiniso sicheke siyakunazi ukuthi yini into engathi isitha sokuthi thina sakhimizi. Kufanele sihlale phansi sikhulume namaqiniso. Awukhulumele kutheni sikhulume namaqiniso. Elokuqala nje iqiniso kumele silicheke ukuthi yini le eyenza kungapraise ukuyoshada. Eyenza kungapraise ukuyoshada. Eyenza ukuyoshada kungabi i-need, kungabi priority. Ngoba enye yezinto esiyenza lapha emshadweni siyathandana. So enye into eyenza ukuthi sheshe shade sasifuna ukuyothandana. Yes. So nangaba vele ubhizi nokuthandana ungeke emshadweni awudingi umshado ukuze uthandane uyahlehla umshado.
Umshado wesibili uyi-solution for loneliness. So mangabe awukho lonely ungashadanga uyahlehla umshado. Umbuzo uthi yini lekwenza ungabi lonely ungashadanga? Yes. Number 3, lapha emshadweni kuyalalwa. Yes. Enye into le yenza emshadweni kuyalalwa. Yes. Nangabe uyalala ungashadanga uyahlehla umshado. Yes, akekho umuntu ongangena endleleni engaka for ukulala kanti kuyalaleka ungangenanga endleleni. So mangabe ngifuna ukulungisa umshado ke mantombazana, uma ningake nivale lezi zinto enizivulile uzophinda usondele umshado. Ngoba akekho umuntu ozongena endlekweni zento etholakala ngayo. Awekho amadimoni akekho usathane. And khona ingozi engifuna ukunibonisa ngayo. Uyingozi njengoba belokhu bekuthanda bekulimaza bakuthande bakulimaze bakuthande bakulimaza. Iyajika inhliziyo yakho ngamadoda, iyajika inhliziyo yakho ngabantu besilisa. The day ungena emshadweni wakho uzongena emshadweni wakho unenhliziyo wrong ngomuntu wesilisa. Umuntu ongazange akwenze lutho uzoba i-victim yabantu abakwenza izinto. Ngoba wena mawuzama awuzami ngenhliziyo uzama ngebhodi. Ufaka yonke ibhodi. Akekho umuntu owathandana naye ongadlanga lale ngawo. Uzama into encane ngento enkulu. Uzohlupheke la uyogcina khona ngoba uzana le body count. Ngoba la esiyakhona isitha somshado i-experience. Emshadweni siyajajana. Siyajajana emshadweni. Emshadweni siyajajana. Emshadweni asijajuliswa ukuthi wenza izinto. Siyajajana emshadweni ukuthi uzithathaphi lezi zinto. Ngoba wena ukuthi wasindiswa ku-Sunday school. Manje lezi zinto ezinzima sokuzibutha. Emshadweni umuntu akajabuli na ufika uyi-expect uba concerned. Hey. Umshado kuzulunge unale element efuna ngathi bayisithi balanyana aboclever bakhulu abalungi le. Uclever iyawenza umshado ubeduma ngoba uthola ukuthi manje uclever wedwa. Clever wethu sabathe uyatrain sabathe uyafundisa sabathe awukhona nokuintroduce kahle ngoba mawuthi uyaintroduce ithi imibuzo lezinto ezingaka. So kufanele ufele ngaphakathi kodwa uzwe ukuthi hey Nkosi yami akwenzeki next. Yes, so uzoba bitter for the rest of your life. Ulinyazwa ukuthi wena wazi kakhulu. Manje umbuzo wami uthi ke lezinto uzaze njani ekukholweni? Kusho ukuthi khona izinto obungayibambanga ekukholweni kwangena ezinye walahla lento yokufika kuKristu. Say after me, Christ is the destination. It's the destination. Yabona Nkosi yami Bishop zibeka akho Bishop akasasiniki ngebreather nje vele seziyakhala kufihlwa indaba esokahle. Ngoba na angicakwanga ama-gift of the spirit ngicakwe i-day to day walk. Inkinga yena yikho kumathanzi wakhuluma kuse. Inkinga yena isekutheni masiqeda ukukhuluma ilimi asambeni akuhambeki. Yes, ngoba leyilimi aniyithathanga phezulu niyikopa ema-DVDini nasema-CDini. Ezulwini leyilimi oyikhulumayo azaziwa ngoba leyilimi uhambe wayixosha endleleni ngoba awukwazi ukutholakala sewukhuluma ngeyilimi ungazange waba khona ngelanga lokugcwaliswa ngamandla kamoya oyingcwele. Ngoba iyilimi ama-results okugcwaliswa ngomoya oyingcwele. Manje nginenkinga nomuntu okhuluma ngeyilimi kodwa ongamuzwa umoya oyingcwele omkhuzayo. Kanti wayithathaphi leyilimi? Ngoba leyilimi lezi ziyipackage ephelele. Iyilimi yenye yama-signs ingakho noma ukhulumi akusho ukuthi awugcwaliswanga kodwa ukuthi uyakhuluma akusho ukuthi ugcwalisiwe. Ngifuna nizwe kahle bathandekayo. They were filled and baptized, turning with the Holy Ghost. As a result, they spoke in other tongues. So kuyingozi ukutholakala ukhuluma ngeyilimi
kanti awutholakalanga elayinini wokubhabhatiswa ngoba umbuzo ukuthi uyithathe kuphi ngoba lezi ayifundiswa lezi ayitholakali ku6 to 6 ayitholakala entabeni yaseMiddelburg lezi zitholakala mawugcwalisiwe ngamandla kamoya oyingcwele right-ke ugcwalisiwe ngamandla kamoya oyingcwele mara why lo moya oyingcwele wakho usebenza esontweni kodwa akakhuzi na uphuza akakhuzi na uhleba that's my question because nangabe lo moya oyingcwele uye umoya oyingcwele akakwazi ukusebenza esontweni angasebenzi ekhaya angasebenzi ukhuzwa angasebenzi ululekwa akekho umuntu onomoya oyingcwele ophendula abazali ngalendlela ophendula ngayo akekho umuntu onomoya oyingcwele ophila intando yakhe ngalendlela wena ophila ngayo intando yakhe lo moya oyingcwele wakho uyadinga ukuthi enzelwe ikomiti ahlolwe ukuthi wawumthathephi umoya oyingcwele onje ngoba lo wasezulwini umoya oyingcwele uyakhuluma and isikhathi esiningi uyakhuza umuntu onomoya oyingcwele ungamshiya yedwa uyobuye ephila sala engenamzali ey'ntandane angenamali angena-next umthole egadwe umoya oyingcwele umoya oyingcwele-ke bathandekayo bami akusiwona nguye shono thanda akusiwona nguye ngakho uzomunye athi sinaye nathi esontweni lethu siyamsebenzisa ngathi hayi ndodakazi umoya oyingcwele akusiyithi esisebenzisa yena uye osebenzisa thina now makuthiwa-ke umuntu kusho ukuthi uma uhlangana naye is not an appointment is an encounter. Hey, Jesus. Ngoba he is a touching spirit. He is a rebuking spirit. He is a talking spirit. He is a teaching spirit. Umuntu onomoya oyingcwele uhlula umuntu owahlale evarsity 7 years. Ngoba umoya oyingcwele uthi usathi uyaphendula athi umoya oyingcwele. Manje uzomuzwa kanjani mawungamazi? Uzomazi kanjani mawungahlangananga naye? Manje mina ngicaba uwe ukhuluma ngezilimi zakhe kodwa lezi ezinye izitep zakhe awuzazi. Kanti lezilimi asikhulume lezilimi uzithathile. Ngoba lezilimi zakho zama capital letter kusina lezilimi lezi aboshandaya yilezi abo bra casta lezilimi enkulu bangakaza seNigeria uyithathe ngoba wena wana imihini. Sikhuluma lezilimi oyiphethe. Kodwa indlela ohamba ngayo ayilingani nalezilimi oyikhuluma. Athi umakhelwane akeyihlole leli. Yazi bazalwane kunabantu abathi mabekhuluma ngezilimi kube ngathi ungamemeze khoneni uthi shara. Ngoba emva kwezilimi abayikhulumayo kunomsindo wezilwane ezayikhala emva kwaSawuli. Hey, siyami. Siyahambisana. Sho. Umoya oyingcwele umuntu. Kuyingozi kakhulu ukufika ekudeni ungenayo. Nje umoya oyingcwele. Mawusunayo awubabuza abantu ukuthi manje ngifuna ukubuza abomntanami kunomngcwabo manje ngingaya na or ngingaya. Enye umsebenzi kamoya oyingcwele ukuthi ungabi umabuza. Umsebenzi kamoya oyingcwele ukuthi ubuze yena umoya oyingcwele. Ngicela ukusho mntakama awukaqala uhambo nomoya oyingcwele makungekho izinto owayiyeka wena. Owayiyekiswa umoya oyingcwele ungayiyekiswanga abantu. Ngoba umoya oyingcwele nakadila nawe ukhiphe egroupini athi sibalungele laba kodwa wena azikulungelanga. Akukhiphele ngisho izinto engenavesi ukuthi uvesi bani loyo athi umoya oyingcwele leli rongo not for you usabathe uTimothy liyatrenda athi not for you wena ubizelwanga ukutrenda nokuba sesigayeleni ngisho umoya oyingcwele.
mawunaye unendlela ongayihambi abanye abakholwayo beyihamba makuthiwa why kanti why uso nginjena ngoba impilo yami angisayiphethelanga yona ngilekelelwa qedela umoya Hey, Jesus. uyadingeka umoya oyingcwele uyadingeka kuba ibhadi kakhulu uma uze wathola nokuloboleka ungenaye ogada indoda ugada amafoni hamba ugada abantu ma ungenamoya oyingcwele uba yi-security izinto kumele igadwe nguwe wena fedelita ulala ugade ngapha uyavimba kanti ma unomoya oyingcwele izinto uyiphonsela kumoya oyingcwele ngoba the Holy Spirit will order your steps. Umoya oyingcwele kunezinto akuhlebela zona wena wedwa. Makhelwane. Umoya oyingcwele kanti akusiwe ilimi na ngiyaqala ukuzwela. Nakusimosi umoya oyingcwele lokuthi sithi rababa rebebe. Bazalwa. Umoya is a friend mamnkosi esimbingelele ekuseni singakakhulumi nabantu sithi good morning Holy Spirit angazi noma le ngoma yadlula yilana ibuya ngaseSwazini ngoba yayisuke eSwazini angazi ukuthi yadlula la ku-N4 or ayidlula ithi ukuba inkosi umoya oyingcwele ebeke ngakithi ngabe sehlulekile nkosi uyaqhubeka athi lapho zifika izinto awuzange usishiye nkosi yami lapho zifika izinto wemanathi baba ngicela uyilalele ingoma zikaShongwe uyekele ibhithi silalele ingoma zikaShongwe Shongwe ukunikeza Shongwe yekele ibhithi yakhona iyafana ngasheshe ubhoreke ngoba zonke ingoma zihamba ngebhithi eyiwakho kodwa ngifuna ulalele ngoba khona ingoma zikaShongwe zistrong kakhulu khona ethi wena bowungekho uma mina ngisehlane ngilima wena bowungekho uma mina ngivivinye bese yayivala ukuthi ukhathazwa yini uma inkosi ngibusisi ukhona nyethi singaba yini baba uma inkazimulo isukilekile bese sesikhuleka singasayitholi impendulo athi amadimoni ayohlekisa ngathi umoya oyingcwele akuvumelekile ukuphuma eminyango ungahambi naye ngoba uyena ophethe navigator sengiyayekela ngizona introduce ke abantu abasha kumoya oyingcwele okhulisa umuntu omusha in the closet umuntu omusha mayebhekwa athenjwe ngama responsibilities into eyenza intombazane encane ihlanganisa umphakathi wonke kanje akusibe ubuclever ukugcwaliswa ngomoya oyingcwele ngoba it's a guarantee umuntu okade nomoya oyingcwele in a closet nomuntu ongahlangananga nomoya oyingcwele in the closet abafanana ithi iBhayibheli bathi nabakhuluma nabazalwane bekhuluma ngesibindi kwathiwa laba ngathi bebe noJesu ngoba umuke waba ne-encounter nabasezulwini uyabonakala ngakusasa so ke ngizona introduce umoya oyingcwele sinje sasizwa umoya oyingcwele uthi omunye manje bishop mina njengoba ngathi ngina-32 nje zonke lento oyikhulumayo like unfamiliar to me kuhlanganwa kuphi kanjani naye simple kakhulu mntanami wena musulana ekamero nedesk nombhede uyalikhiya ngisho ulikhiye ngene ekamereni vala nje noma ungama kanje noma ungahlala uzobona nawe ukuthi wenze njani bese uthi moya oyingcwele ngizwe ubishop ethi ukhona manje nami ke ngithi ake ngivalele la ngithi ngicela ukukwazi umoya oyingcwele uphindile umagama nje ngikwazi ukuthi uthi ngicela ukukwazi umoya oyingcwele ngeke usho ngawu6 ungakayizwi atmosphere ishintsha bese kuthi bonke ngizocela uhambe nami ke step by step ngoba angazi kahle ukuthi kukhulunywa kanjani nawe kodwa mina ngiyintombazane ehlulekayo ngizwa kuthiwa wena moya oyingcwele uyasizana bengicela ukuthi moya oyingcwele ungibambe ngesandla ungisize uyamenywa umoya oyingcwele futhi la yemenywa khona it's a guarantee uyafika
safika sasurviviswa ukukhuliswa ogogo ababenomoya ingcwele. So as you grow umazi umoya ingcwele umjwayele umoya ingcwele uyozufunda ukukhipha ijenali wena ukwazi nokwenza ama-VN umuzwe enyenye bese uyakhona ukuhlukanisa ukuthi ifiye le ekhulumayo no ifiye le yidoubt lelo self-esteem yami vele eyangishaya ukuthi bangilahla until you find the voice bese uyalithola iphimbo likamoya ingcwele. Umoya ingcwele-ke manje wafika number 1 ukugainisa i-confidence ngoba into ma uyithathe kumoya ingcwele injalo into na uyithathe kumoya ingcwele akunandaba ukuthi kuvaleke kangakanani nakayishilo umoya ingcwele injengoba injalo akunandaba ukuthi abasesontweni bayagxeka nakayishilo umoya ingcwele akunandaba ukuthi ayifezeki njengamanje nakayishilo umoya ingcwele. Introduce insizwa kumoya ingcwele ngoba likho ikhaya ongalibamba ungenamoya ingcwele uyibamba ngemali yasesasoli kuphela never. Ikhaya yamfuna umoya ingcwele ngoba umoya ingcwele uyena okuvulisa izikhwama zeingane zesikole akudiscoverisa ama-drugs phakathi. Umoya ingcwele kuphela okwazi ukukhombisa abantu abahlangene ngawe emsebenzini. Umoya ingcwele kuphela okwazi ukuhlukanisa nabantu osuka kude nabo ayokukhonektha nabantu oyakude nabo. Introduce kuye ayikho into ongalunga kuyo ngaphandle kamoya ingcwele. Uzumjwayeleke abe umngane wakho uthi nawuphuma uthi asiphumeni abaqala ukubona bathi ukhuluma nobani never mind ngeke understand noma ngachazela. Umoya ingcwele othi umoya ingcwele okulahlekisela ngezikhiye zemoto akulahlekisele ngezikhiye zemoto kanti ukudileya kwe-accident akudelay umoya ingcwele uthi nawuphuma emini-ke nawuhamba abantu bakuzolo ukuthi thank you Holy Spirit, thank you Holy Spirit. Kwenzeka ukhuluma nobani ngoba umoya ingcwele ezinye izinto uyinikezayo ukuthi usiyongikhumbuza-ke emini umoya ingcwele usiyongikhumbuza-ke umoya ingcwele bese yakukhumbuza umoya ingcwele. Umoya ingcwele ukunikeza impendulo yokuphendula ngesikhathi esifaneleyo. Ubani igama lakhe umoya ingcwele? Ngizothula yena hayi linesaba lidi iviki bayeza bazothi catch your car, catch your house, you are moving to the next dimension. I see you are rising, I see you moving up, I see things that were running away from you starting to come from you. I see God blessing you right in the presence of your enemies. I see God placing it. Ngicela singakafiki ematafuleni wena wazane nomoya oyingcwele ngoba wena uyinkinga uhamba ngeenyawo izokusiza ngani imoto uqake uhamba ngeenyawo. Mina bengibona ukuthi imoto ake yime wena uthola umoya ingcwele ngoba ungcono na unomoya ingcwele ungenamoto kunokuba nemoto ngoba wena uhlupha ngama-Uber uzoba njani na ungaba nemoto wena uzoba njani ngoba wena uyarequesta wena uma ungaba nemoto uyoyiyela musi wena. Mina ngibona ukuthi imoto ayimi wena thola umoya ingcwele. Umoya ingcwele uzokhona ukukutshela ukuthi uye yena. He looks the part, he has the muscles, the tone, the height, but it's not him. Umoya ingcwele okwazi ukurongisa izinto engathi zi-right. Ayichitha umoya ingcwele abangani bethi mngane ngena athi umoya ingcwele baleka Josefa ubalekisa iphupho lakho. Umoya ingcwele yedwa okwazi ukwenza izinto ezingayenzi sense phakathi kwezinto bengathi zenze sense. Ekulunge ngaphandle kwakhe. Yes, yofana esingisi. Yothi ubuzo ukuthi wenzeke kanjani uphendule ngesingisi uthi you know pastor if I can explain I don't know what happened but you know I just got led into this thing little and before I knew it I was deep in the mess and I did not know what to do. Uthola ukuthi ubufluent besingisi bukhona kodwa ubhayiza nesingisi esikwi-order esine-grammar ne-tense e-right kodwa ukuhlakanipha ku-absent ngoba umuntu akahlakaniswa i-intellectual umuntu uhlakanishiswa umoya oyingcwele. Kuthiwa kuyawuba khona umendo nendlela kuyawuthiwa umendo indlela yobungcwele kuthiwa bahamba ngayo noma beyiziwula abadonki. Ngizoyintroduce umoya ingcwele. Ikhiye zeyimoto ngizobuye niyibambe namamiliyoni. Bengicela nje mina ukukushiya namhlanje uhluphekile emoyeni ukuthi ngaze ngamdala-ke nokho ukungamazi umoya ingcwele sengize ngabizwa nakumasikhwaya. Singashare nangoLesithathu ngingenayo i-personal relationship with the Holy Spirit.
awuphakamise isandla uthi ngigcwalise Nkosi. Gcwalise Nkosi. Lithi ke le verse anginamahlo ngani ke ngevangeli ngoba liyini ivangeli lingamandla kaNkulunkulu bafethu ivangeli ngicela sithi lingoJesu sengqedile bawuzamba lapha kuJesu khona into ezo5 ngicela sonke sisho sithi wazalelwa thina waphilela thina wahlushelwa thina wafela thina wavukela thina wanyukela thina uzobuyela thina. That's now mawufuna ukumazi lo Jesu hamba uyomfunda kuma gospel kodwa ngikukhuthaza kakhulu kuleli kaJohane ngoba bonke bayamchaza uMateyu uthi umntwana uMark uthi umntwana uLuke uthi umntwana uJohane uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi bese ke loyo lizwi loyo waye noNkulunkulu loyo lizwi loyo waye nguNkulunkulu loyo lizwi loyo waye kuNkulunkulu. There are three positions in God: with God, in God. Now uNkulunkulu unoNkulunkulu unguNkulunkulu ngoba nami nawe kumele sihambe size sifike la ethi khona uNkulunkulu ngithe kini ningoNkulunkulu ngoba wawungadalelwanga ukubuswa inkanuko zobusha wawudalelwe ukubusa phezu kweinkanuko zobusha awufikanga la wawuthunywe khona makusekhona izinto eziphethe icontrol kuwe ufikile la wawuthunywe khona mawusutshela izinto ukuthi senzeni ngoba wena wadalelwa idominion. Wazalelwa thina wakhulela wahlushelwa wabethelelwa wambelwa wavukela wanyukela uhlelele uzobuyela yonke lento ingathi. You need to discover who Jesus is. uJesu ke ungumlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu odinga ukuba umuzwile ngaye umamukele. Sengiqedile lo mfowethu qedile komiti lami ngiyakunikezele kuthiwa ke bonke abenza njani abamamukele wabanikeza amandla. Yona ongekho sho ulindile bese ungena kodwa ukuthula nje icala ukuthi wena wazi ukuthi Yesu bonke ababenza njani wabanikeza negunya lokuba bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwa egameni lakhe. Ngicela ukuthi makani uJesu uyamukelwa. Ngicela ukuthi bafethu singahlanganisi 25,000 kanti sopha abantu imali. Into esihlangene ngayo la ukuthi bafana mantombazane uJesu uyamukelwa. Musojoyini ikhwaya mana neasharini uJesu uyamukela mana ngokungena kwikomiti yemali uJesu uyamukela akasebenzi kwabanjani kwabangamamukela. Cela umbuze kumakhaya wamamukela na mina ungangibale ekumamukeleni mina ngingumgonwa wase-Faith Mission ngazalelwa e-Faith Mission kanama ukuthi wazalelwa egaraji akukwenzi ube imoto kufanele at some point umenze njani uJesu umamukele kuba isikhathi siyavela bengizonika lengane imicrophone ithula ingoma ethi izwi la ihlaba inhliziyo yami la ngibonisa ukweduka kwami ngaze ngazivuma izono zami eGolgotha ozani phela ithini ingoma ithi yeke umuso ongaka nothando nokuthethelelwa kwezono nokukhululwa komphefumulo uJesu uyamukela. Kuyahlupha ukusonta uJesu ungamamukelana unjengomuntu ogijima iComrades marathon
eyijoyine phakathi nendawo. Kanti i-comrade njengoba beyigijinywa njenge-16 iyashintsha ndodana yazi noma uyayazini. Kulo nyaka iqala eThekwini iphelele eMaritzburg. Ngonyaka ozayo iqala eMaritzburg iphelele eThekwini. Kwenzeka izinto ezintathu le-comrade baba. Abagijimayo abami nabahalalisayo. Abagijimayo fanele bayoba seThekwini, abahalalisayo kumele bayoba seKings Park. Ngonyaka egcinwa ngawe eThekwini abagijimayo kumele babe seMaritzburg, abahalalisayo babe eMabhida, ngoba awumi la uyohalaliselwa khona, uma la uyogijimela khona. Kuyolandwana eqaleni, kuyolandwa inamba, ngoba kumele mawugijima ube nenamba. Kuyingozi ukugijima nathi kanti inamba awunayo, ngoba egcineni akufuneki igama nesibongo, egcineni kufuneka inamba. Now uthi omunye why laba abahamba naye bami ngasekugcineni, laba bama ngasekugcineni ukuze babe yi-encouragement uma lo ebanjwa ngamaqakala endleleni. Kumele ayibuze umbuzo uthi kodwa ngathini umngami mangasafiki. Lethi iBhayibheli sinefeli ngaka lofakazi olusihaqile ukuze masizwa amaqakala bese sivukelwa into ngathini uPetro mangasafikanga, ngoba asikho isimo obhekene naso ekungekho umuntu eBhayibhelini owabhekana naso oyiproof kuwe ukuthi nabanezimo ezinje kumele baqede ukugijima. Now I am here to say nobody will run your race, but every young person emhluzi must run their race. Kwangathi bengamemezela ngithi there is a race we must run and there are victories to be won. Give us power every hour to be true. Thinta ababili thani gijima ngani yakwethu gijima. Awuthinta ababili thani gijima ngani yakwethu gijima. Usekancane insizwa yekipoti, usekancane vele sofi phansi uzoqedela. Layelani-ke i-comrades marathon ngeke nje mina ngisuke ngithi ngizobe ngiyigijima ngoJune ozayo nalo mhahabulo wesisu. I-comrades marathon mawuzoyigijima, number 1 akekho ogqoke ama-tracksuit, engekho ngisho nogqoke iLouis Vuitton neDolce & Gabbana. I-comrade marathon ayifuni impahla ezisindayo. Kwangathi bengasho ukuthi nakule ndlela kaJesu ayifuneki izinto ezisindayo. Bonke abanaleli themba bayazihlambulula impela, bayalahla isono nemthwalo nakho konke okubabambezelayo. Phinda umthinde othi gijima mntaka baba gijima. Ugijime nathi uphethe utshwala ezandleni, ugijime nathi uphethe ubaba womntwana ezandleni, ulokhu ukhuluma impilo abadala, ulokhu uthi uyena owanguyisibele manje. Inamosi nenza ivangeli libe cheap. Nakafika umuntu asindiswa ajoyine esontweni leli, bayamkhuza athi ungasondele eduzane kwaloyo, loyo owalo, lo okaloyo, loya okaloya, loya okaloya, loya okaloya, loya okaloya. Hayi. Sakhuma namhlanje. Nina namhlanje nichazwa ukukhonza nazelana. Yes. Ngicela ukusho ayigijinywa lendlela nezinto ezinjalo ezisindayo. Ithi iBhayibheli therefore throw away every weight That easily beset us. bonke abamamukela. Ithi kumakhelwane uyamukela. Uyamukela. Mase simamukelile-ke bese kuthiwa okwakudala awusho nini okwakudala bese kuthiwa kubheka sekuvele. Let's Romans chapter 8 verse 1 ethi therefore there is now no condemnation to those not who are with, those who are in Christ Jesus. Bese kuqhubeka umpostoli Paul ethi may Christ be formed in you. Bese kuqhubeka athi Christ in us is the hope of glory. Bese kuqhubeka athi in him we live. Akuqhubeka athi in him we walk.
bese qhubeka thini him we find our being. Ngoba masingakafiki kuyo siwumsangano kodwa masifika kuye sithola i-identity. This is what this week is about. Ukusonda is not enough. Mawungazani noJesu. Maningenya usethi kumpostoli Pawula anginamahlo ngani awunithule emuva ngani bantu abami lento ifuna abantu abayinikele Totakazi yabona manje nginabantwana abathi kimi mkhulu like really bathi mkhulu ngoba abomama ngabashumayeza bezingane ngabashadisi kwaze kazalwa lezi ngane ngafika la ngina 7 years mangifika la ngiyahlaleka inkosi Mighty God. andabami ninanilwa no TikTok namagagu lawa nedatha emibi ahlele eduzane kwezitule beka ama mic acheki elokhe analyze uyangizwa ngishumayela kalula kanjani indlela wangibona ngishumayela ngayo ku-YouTube akusile ngishumayela ngoba akekho umuntu osindiswa ukuhlakanipha kwentshumayelo umuntu usindiswa ubuwula bentshumayelo. It must be so simple that even the one okhala ukufika imenzele sense. That's what I'm trying to do tonight. That's what I'm trying to do. That's what I'm trying to do. Ngizokubemela entweni ongeke uyihambele kuyo. Mina ngathola ubhizi ngoba ngangiyazi impambosi. Khona impambosi ekuthiwa impambosi yokwenza. Khona ekuthiwa yokwenza. Khona ekuthiwa yokwenzisisa. Bese kuba khona ekuthiwa yokwenzisa. Uyabona ke la inkosini sisempambosini yokwenziswa. Wemoya oyingcwele. Khuluma njalo kimi ngifundo kwaphezulu njalo Nkosi yami asizenzeli fanele ube lula mayethi down lento ayifuna ukuza inyama yakho ngoba kuwe sizwa yami nawe ntombi yami kuwe kunabafana abawu2 Polisa bafuthi bami kungikhomba kalula kangani ukuthi ngiphambi kwami phakathi kwakho khona umfana wakude khona umfana waseduzana akekho noyedwa wethu lo yongcwatshwa ebudeni sonke siyongcwatshwa eduzane ngoba lo owaseduzane usho le smoke beef saseduzane yingakho sidelela kangaka bengizokuncenga namhlanje ishe emva kwami uthi ngingumoya nginomphefumulo ngihlala emzimbeni qedile ukushumayela nethi khona abantu abathula bangayisho into engiyishoyo ngiwumoya nginomphefumulo ngihlala emzimbeni utshela makani sihlala la kodwa kusithi la umkhukhu hayi ngicela ungawunaki kakhulu ungawupendi uzufaka ama-foundation ufake omascara uzuhlikihlela ihlathi zibe bomvana noma ungayenzelani inyama ayibongi inyama idimanda every day ikhomba isilenda uyizamele isilenda uyizamele uyitholele isilenda nawuvuka nje ubopha ibhande ithi ake siyozama naso isidudla sikaJoseph siyadidisa ngoba inyama noma ungayinikani ayibongi noma ungayithatha uyoyihlalisa ecafe ubusuku bonke uyiphuzisa umuthi uyiphuzisa John Walker uyiphuzisa Hennessy not Robert ekuseni nawuvuka ithi ngaze ngaphathwa ikhanda ngathi ngaphinde ngithole okunye ngoba inyama ayibongi. Cela ukubuza, where will you spend your eternity?
uthi uncandweni sekungcono ukungena ezulwini nezitho zami zingaphelele kunokungena esihogweni nazo zonke iphelele. No sex, no mjolo, no jwala, no budaba, no bukhebereshe, no manyala is worth you losing your soul. Hey, Jesus. Yakumema namhlanje. Ungcono umuntu ongamazi uNkulunkulu, inkinga yami ngawe uzofa wazamavesi. Mina bazalwane ngiyasaba ukuya esihogweni. Ngasaba nje mina mamnkosi ngisaba kabi. Ngibona ngathi ngeke ngaphepha esihogweni. Nami ngizongishumela rafu njani? Ngibona ngathi esihogweni ife bezingangikhashela. Zingikhashela nje ukuthi wenzani la wena. Emva kokumemeza kangaka. So esihogweni angibona ngathi abotsotsi bangangihlaba ngamaokapeti intombi zethu zasindizwa wena ngenxa yakho wenzani la yona amadala ufunana. Ngicela ungabi sekukhanyeni kodwa uphaphamele kufeni. Lithemba lomuntu ongenankulunkulu umenzi zakhe. Bafowethu mina ngizophakamisa uJesu. Ngizophakamisa uJesu ngizothi ukusindiswa kule insuku uIm. Ngizothi ukusindiswa kule insuku uyatrend. Ngizothi ukusindiswa kule insuku uIm. Second thing, intombazane nemoto neimali zakho ne-iPhone 16 Pro ne-16 inch Peruvian hair yakho ne-12 inch ili yakho ne-red soul uhleli kuNkulunkulu. I am what I am because of the gospel. Unyaka uzayo ningibize ngizoyibuyela futhi ngizofakaza ukuthi I don't even qualify to preach. Ngowasemanyaleni kodwa umusa. Yes. Bantu bami ukuhlala kuye kumnandi kunokuphila. Ngimila ngiyufakaza ukuphila ukuthi uJesu uyamgcina umuntu omusha. Umgcina azaphumelela. It's not all of us esiyemshadweni nakuphi but you must die in Christ. Apostle Paul uthe for me to live it is Christ, but for me to die. Ngithandaza nomuntu oyedwa one person othi Bishop ngingowasesontweni full time kodwa zange ngenze decision ngoJesu. Ngayenza decision ngoJesu ngajoin umgengana sishayela amabhapli nesonto sicula bo Lion of Judah. Hey, Jesus. And nasesicula sizikhale ungazi noma sikhaliswa budaba noma sikhaliswa umoya. But I need to be so I can't continue like this. Oh, Jesus. Ngoba ngiyalazi iqiniso ngeke ngilungu ukuphila ku guilty consciousness ngife. Sumani worship team sizocula. Ngekumhlobo onjena wena okikhatha nena shalom antisenga bega kuwe asizuwavala amehlo but ngicela uzeke come to phuma esixubeni uzeke kuba Bishop I want to make things right with God. I want to make things right